Process ye-land ilula kakhulu. Thina lapha ehofisini yenkosi sithi hayi, wonke undoda, wonke umuntu osefikise 18 years of age should have gone to write down to register for i-land yakhe. That's every male of the age of 18 years and over should have at least gone to register for land. I'll come to that, how you do it in a proper way, just now. That's for the men. For the ladies, the ladies who have reached the age of 25 and are still at home in their places also can go and register for land, going with their families. Because there's always the issue of saying, will our daughter remain here or will she go elsewhere or will she bring someone into our community? But the age of 25 is that particular age whereby she has grown up, she's at home, she's looking after the home. So we're saying that the ladies emagumeni, amadodakazi emagumeni, when you've reached the age of 25, you can also go with your families to register for your land, your piece of land. We'll come back to it in more detail as we go along. And then on the other side of it, for the ladies who went out and got married and the marriages did not survive, or maybe their spouses passed away, they too, when they come back to our land, can also register for land. Kuthiwa imindeni izabatshayela ihlahla endaweni ethize. Isintu sakithi sisebenza njalo, asilahli abantu bakwethu. No, isintu sakithi silobuntu phakathi, whereby we take care of the whole family. So akula kudlangudlanga ukungena phakathi khonapho. So just to reiterate, abafana bangafikisa i-age of 18, register for your land. Omama, amakhosikazi, the young girls bangafika age of 25, register for land. Omama abaphenduka from imendo noma imendo yadilika or their spouses passed away, they can come back, batshayelwe ihlahla, bathola umhlabathi. I-process ye-registering of land is very easy, is very straightforward. Siqala kuma-communal lands emakhaya. Kudala kwakuthiwa ngama-tribal trust lands, but they are now called communal lands. In the communal lands you will have a chief, inkosi yabe iphethe isigaba khonaphayana. I-process of registering i-land, bakwethu, liqala with umphathi wendawo ohlezi khona, usabhuku endaweni ehlezi khona. He is the one there khonapho in charge of that process, ukuthi liyamlanda umphathi, liyamlanda usabhuku ukuthi hayi, endaweni yethu sicela lathi ukuthi sibe lo mhlabathi. Umhlabathi ukhona, umningi, uyamangalisa kakhulu. Usabhuku kumele abhale phansi lakho, alitshele ngesikhathi ukuthi lizangena nini, hathi ukuthi abhale phansi nje kuphela kulenge emoyeni. Hayi, liyacela ukuthi lathi sicela indawo yethu. Lakho nxa kuvuma khonapho, umphathi uzabika ku-village yonke ukuthi nangu bani bani, nangu bani bani, badinga umhlabathi, sibona ngani singabasikela laphana, sibasikele laphana. Lakho lingene lihle libone ukuthi liqonda ngaphi kakhulu. Nxa lokhu kusehlula kumbe kuthatha isikhathi, lakho lilakho ukuthi liphakame liye kumlisa. Umlisa nguye okhokhela abaphathi abathize endaweni, nguye lo okuthiwa ngumlisa. Libike indaba yenu kumlisa ukuthi sicelile kumphathi umhlabathi wethu, mhlawumbe kacace, mhlawumbe sokuthetha isikhathi, kodwa lisheshe kumlisa khona phayana, licela umhlabathi lo ukuthi hayi, ngowethu. Kungahlula kumlisa khonapho, selikhwela seliqonda induna yesigaba, i-chief yesigaba, ukuthi hayi, sesiqale kumphathi, sahamba kumlisa, asitholanga impendulo egcweleyo, sesibuya kuwe nkosi yami, sidinga umhlabathi wethu, siyinzalo yezigaba lezi. Phakathi kwengxoxo yonke leyi alikhuphi senti. Umhlabathi ngowenu. Ngiphinde Mahlabezulu, alikhuphi senti. Umhlabathi ngowenu, ubiza lina. Ukhona mningi kakhulu, mningi kakhulu umhlabathi. Noma ungaphi emhlabeni, nxa ungapho kini lingakwenza, nxa ulapha eGoli ungakwenza, nxa usemazweni eAmerica ngaphi ngaphi lingakwenza konke lokhu. Nxa lisazi ukuthi lidabuka ngaphi, dobhanini ifoni libatshayele ekhaya, labo basheshe bayabona umphathi kumbe umlisa kumbe induna, indaba yethu icace. Umhlabathi yinto ephezulu kakhulu, abantu abaningi batshona bebanga indaba leyi. Siqale nge-communal lands, sesitsheda ke sesingena ku endaweni okuthiwa i-state land kumbe i-fast track land. Lezi izindaba mhlawumbe zazibiza amaplazi ababebiza amakhiwa kumbe i-state land khonapho. I-state land zihamba ngendlela ezimbili. Ikhona i-state land engaphansi komthunzi yenduna. Nxa kule ndawo enjalo liyalandela lokhuyana kade ngikukhuluma ukuthi uzabona endaweni ethize khonaphana kuzaba lo mphathi, kuzaba lo mlisa, and induna iza khangela yonke indawo leyi. Likulandele lokhu ngendlela yonke leyi, libhale phansi ukuthi lifike nini kumphathi kumbe umlisa, ukuthi wathini, konke khonokho kwenza ukuthi kuchoveke phambilini ngomhlabathi wethu. Nxa i-state land leyo kumbe i-fast track land ingekho ngaphansi kwenduna, into le izaba ngaphansi kwe-rural district council, kumbe mhlawumbe lakho kuzaba lama-councillors khona phayana. Kodwa noma kunjalo lakho labo sebefake abaphathi bendawo endaweni lezi, lizabaqonda labo libabuze ukuthi lathi sifuna umhlabathi wethu. Lapha ngikhuluma nge-state land kumbe i-fast track land ebambene le-communal land emakhaya ethu, ngoba kunjalo uhulumende uhlele njalo. Ngikhuluma lokhu namhlanje Mahlabezulu ngoba sokuyimqoko kakhulu ukuthi hayi, ake siphakameni, umhlabathi wethu ukhona. Nxa singaphakami khathesi kuzasiduba phambilini kakhulu. Lami sengithole imibuzo eminingi kakhulu ngendaba leyi ukuthi iphathwa njani. Nxa ukuthi mhlawumbe abantu bangenile, akula mphathi waveza umuntu kumphakathi, ngoba umthetho ukuthi nxa kulomuntu ovela ngaphandle kwesigaba senu kumele ahambe kumphathi ephethe ugwalo olulotshwe yinduna yakhe evela khona khonale. Angeke afike nje, kumele afike ephethe ugwalo olukhuluma ngaye lo muntu ukuthi hayi, kasotsotsi, kadingwa ngamapholisa, ngumuntu oqondileyo. Angafika khonapho umphathi kumele amveze kini lina zakhamuzi elihlezi khona phayana, limbuke, limbuze, mfowethu wenzani, kuhamba njani njani njani. Lakho umhlangano lo ulotshwe phansi emaphepheni ukuthi mhlakabani baveza undoda okuthiwa ngubani bani, sambona samvuma kumbe sayala, kwahamba kanjani, kuqhubeke njalo. Lakho umphathi lo uzathatha incwadi zonke lezi azise enduneni ukuthi inkosi kulomuntu ofike uthi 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 uthi. Yiyo inkosi ezathi hayi, kulungile mphathi wami, ungamsikela laphana nxa izakhamizi zivuma. Kodwa nxa Mahlabezulu lingabonanga konke khonokho, kutshengisa ukuthi umuntu lo ungene ngenye indlela. Indlela zikhona ukuthi lithi hayi, lapha mphathi kumbe mlisa kumbe nduna, sicela liqondise indaba le. Umuntu lo kangenanga ngendlela eqondileyo esemthethweni, esemthethweni. Ngiyalikhumbuza futhi, sikhuluma ngomhlabathi obiza lina, obiza lami, ilifa lethu sobabili. Singaliphathi lula, singaliphathi butshapha. Lapha ke sengiqonda amafowethu madoda. Ma usufikise iminyaka eyi-25 kufuze ukuthi ngabe ngesikhathi leso ulenkomo nje egumeni lakho. Ube lenkomo nje egumeni lakho okutshengisa ukuthi lathi silihloniphe ukuthi hhayi umfo kabani bani uyazama ukwenza izinto ezikhanyayo okutshengisa ukuthi umhlabathi lwana owutholileyo uyawukhwabitha uyawufuna lakho ngikhuluma ngendaba yomhlabathi akutsho ukuthi kumele ube lezimali eziphezulu ukuvuselela umhlabathi wakho Sikhuluma nje ngokucenta iganga lelana nxa umphathi esekunikile. Ubiye nje ngamahlahla awuthengi mahlahla. Uyabiya kahle noma ufaka ufaka khona phana idumba nje elilodwa elincane. Bonke abantu bazakuhlonipha ukuthi hayi laphana kukobani laphana kukobani. Hatshi ukuthi sibone izinto sizibona khathesi ukuthi kwezinye izigaba kumaxofoxofo. Laba abaphathi kumele bafake abantu ngamalayini. Hatshi ukugcwala indawo yonke ngoba ukufaka abantu emalayinini lokhu kukhombisa ukuthi nxa igetsi sifika isifika lula. Nxa amanzi esefika asefika lula. Konke sokulandela lula lakho nxa igrader isifika sebefaka umgwaqo umgwaqo uhamba lula. Atshi imatshokotshoku imatshokotshoku angathi asiqedakali. Yikho ke akulungisweni njalo khonapho. Sizakhuluma phambilini ukuthi hayi into leyi lapha esigodlweni sizayiphatha kanjani ngoba lathi sifuna ukwazi ukuthi kuhamba kanjani. Yikho ke sizakhuluma lalaba abasebenza ama-computer ukuthi i-feedback yenu ingangena njani kithi. Sizayibamba lelo kwenza ukuthi lathi silandelele indaba leyi ukuthi izigaba lezigaba lezigaba zihlele njani, kuhambe njani, lokhu kuqhubeke njani. Ngoba ungakhangela indawo zonke bonke abantu bakhuluma ngomhlabathi.